Ngela nomgqiqo art production nomlook equipment ngizonenzela inkondlo. Before ngenze inkondlo ngithanda ukunimema la. Niyavuma ukuthi ngimeme? Yes. Nge-13 November ngizobe ngine show ebizwa ngokuthi Isigodlo 2-man poetry theatre. Umdlalo wase stage kodwa futhi uyipoetry. Nifike nonke ngobuningi benu eNhlungwane Hall ungena only 20 rands, only 20 rands. And I'm sure ngiyathembisa ukuthi ngizoba nesikhathi esimnandi kunazo zonke nake nabanazo. Yeah. Sasiphulwe impande sakhonjwe ehlane. Izinto sezashintsha neqilise liyazikhotha emhlanje. Nezinje mazibona umuntu kasakho nkothi ke phasezivele ishaya umkhulungwane. Impela kwakungcono ukuphila ehlane kunokuklewula uzofela emhlanje. Ubumbano walisekho sesajikelana ngamaqabane. Amakhawe omkhonto wesizwe asaphenduka amavukela mbuso omkhonto ukwazi ekhaya. Kubona ukhakide uhlolile imamba yalukile emakhaya baswele ukumaya. Inhlonipho sekwaba isingathekiso usokhaya ngumfanekiso uKhrisani ungubufakazi kulelizwe uyalifela iqiniso. Othobeka unina sebamdlokodliso baphenduka izidlamlilo baphelelwa isimilo. Wayishaya ubizicala. Lekelela Qamagu, lalela mina ngingumfelokazi umfazi ongemama obantwana bakhe sebakhafulela ondlebe ezikhanyela. Undodakazi kuThangi ubelitshitshi izolo ubeliqhikiza namuhla uqhatha usizi. Wazwaguga mzukulu zona lokhu buhubha bakhapheyana namuhla ulixhegukazana sincanekazana. Basina bededelana besika mantshontshe enkomeni kaMama. Kanti